Siyangena umbukelo khona ekhaya okhuluma-ko umthandazi wakho uDlamini e-Piet Retief eMpumalanga. Namhla-ke sibonga uNkulunkulu ngaleli khandlela eliyelo. Ngiyazi ukuthi lapha ekhaya awunalo, kwakho nje mase ujahe uthi uyolala manje. Kulungile-ke sobonga uNkulunkulu ngale khandlela eliyelo, phinde futhi sibonge nabangasekho emhlabeni ngayo le khandlela eliyelo. Nali imbukelo khona ekhaya. Kubuhlungu ukubona abantu baphumela wena ungaphumeleli usayele emuva. Kubuhlungu ukugulelwa, kubuhlungu ungatholi umsebenzi. Umbukelo khona ekhaya. Ngale khandlela lami leli engiliphethe. Ngicela ubike inkinga zakho njengamanje. Zibike umbukelo khona ekhaya. Khandlela kaDlamini mthandazi. Ngibike ukuthi. Bese phinde futhi uyabonga. Ungabiki kuphela. Nami ngibonga uNkulunkulu angiphe kona, ngibonga uNkulunkulu angenzela kona, ngibonga uNkulunkulu asangihlela kona nezidalwa zakithi nezidalwa asekhaya wami ukuba azikangilahli, zingivikele, zingikhanyisele. Kuningi okuseza kimi okuhle. Ngiyibona ngingumuntu onemali, oyimiliyoni unamabhizinisi amakhulu, phinde futhi ongumthandazi usiza abantu baphile abagulayo abasenkingeni. Wena uyibona ukuphi imbukelo khona ekhaya? Ngithe ungayibukeli phansi. Umkhuleko umbukelo khona ekhaya, ungafoni ucela umkhuleko, asikhona. Ngikhuleka nje lokhu ngilana kuphela, noma ngikhuleka uma ngisesontweni, noma ngibeka isikhathi engizokhuleka ngaso, wena ureceive umkhuleko kuphela ngoba uma ngizofuna ngamunye nibaningi, so angeke ngikwazi ukunireceive ngamunye. La ekhaya-ke siyahlola, siyathandaza, siyahlola futhi na-online. Uyafika la ekhaya ufuthwe, ugezwe, umbukelo khona ekhaya, uphume umuhle, uphume uclean, umbukelo khona ekhaya. Ake sibonge uJehova lesenzele kona. Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu waphakathi umbukelo khona ekhaya mangcwele. Ngiyambongisa Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu waphakathi Jehova amandla, dala ezomhlaba. Ngithi ngiyambongisa Nkosi yamakhosi. Usumenzele wona uNkulunkulu waphakathi, moya oyingcwele. Umphile Jehova inhlanhla, umphile imali, umphile umsebenzi wongcwele, umphile ukwazi ukuhamba nekubona emehlweni, nekwazi ukukhuluma, nekwazi ukuyisukumela Nkosi yamakhosi. Khona bangalitholi lifanele Nkosi yamakhosi. Ngithi ngiyabonga Jehova amandla nokwenza kimi uNkulunkulu waphakathi. Ngiyabonga futhi nasezidalweni zonke zasekhaya mama nezasekhaya kithi. uNkulunkulu waphakathi kuhle moya ongcwele, kusesekuningi engifisile ukwenza emhlabeni ngisaphila. Nkosi yamakhosi, ungangithathi mangcwele ngafika isikhathi. Nembukelo khona ekhaya ungamthathi ngafika isikhathi ngoba bangasho bathatha ukuthi awukufa. Kodwa Nkosi uyathi ngekaze afe egameni kaJesu usephakade. Haleluya. Umbukelo khona ekhaya. Siyabonga nje kuphela kukho kunye. uNkulunkulu akubusise. Funa le namba yami oyaziyo. Ubhuke usho uthi uyeza uzofuna iwasho. Nge-4 December nomgcibelo bemini ngibelapha eDeepkloof eSoweto. Inkosi ikubusise imbukelo khona ekhaya. Jehova akusikelele. Ngiyanithanda nonke abawela bakhona emakhaya. Ngiyathemba niyangithanda. Ningamangali TikTok angikho. Bayivalile-ke uyazi bahlale bayivala abantu ngokuthi ningibukela kakhulu. TikTok nje yabukela kakhulu 2 weeks ningakhulu seyivaliwe. Kodwa-ke iyabuya nge-4 nomgcibelo ngitfolile i-SMS ukuthi bazayibuyisa futhi. Inkosi ikubusise. I love you. Ngiyanithanda.